Isahluko sesithathu, Umsindo wamagama. Ekuseni okulandelayo, kwakungekho lutho olujwayelekile. Ilanga laphuma liphaphalaza njengegagasi elithwala izimfihlo zasemhlabeni. Iphunga lempepho, elashiswa nguMaMkhize ekuseni, laligcwele yonke indawo, ligcwele izinkalo zomoya, lisula konke okwakuhlala kucatshangelwa njengokujwayelekile. Kwakungathi umhlaba usuphenduka indawo yokwethulwa kwendlela entsha. USibu, esavuka, wabona amehlo kaMaMkhize agcwele inkathazo engachazeki. Wayesazi ukuthi wayesengaphandle komhlaba wengane. Wayesemkhathini lapho amadlozi ethula khona imiyalezo, hhayi ngamaphupho kuphela, kodwa ngokwenyama, ngokwenzeka, ngokuphila. Wahlala phansi phambi komama wakhe, ogqoke isikhumba senkomo esasilayishwe ngezinhlamvu zehlathi ezazilapha emadwaleni. UMaMkhize akazange akhulume. Wamphathisa umcengezi, umuthi wakudala owaxutshwe nogologo, uqumbu, nehlamvu likabhubhudwane. Wathi nje, Phuza. Uzobona. USibu akazange abuze. Akazange akhathazeke. Waphuza. Ngemva kwamasekhondi ayishumi, umhlaba washintsha. Akusamphefumulo wendoda encane eyayihlala emaphopheni. Kwakungathi umzimba wakhe wawuphoqeleka ukuba uphume, udabuke, uhlakazeke, ungene ezinkathini ezahlukahlukene zomlando. Izinkanyezi zazithula. Ihlathi lalikhuluma. Kwavela izithombe. Inkosi eyayihamba ezinyaweni, egqoke ingubo yenkunzi yesikhumba, ihambisana nezinkulungwane zabantu ababesizwa izwi layo ngezinsimbi nezinkomo. KwakunguMvelase wakwaNdwandwe. Kwavela isithombe sesizwe sikaZulu siduma, kuboHlanga, kuMthaniya, kuShaka, kusihlalo samandulo. Kwavela izililo zomhlaba, ngesikhathi amakholwa efika, elayisha uNkulunkulu ezintweni ezingakhulumi, ephuca abantu amazwi abo. Kwavela izithombe zikaBambatha, zikaChris Hani, zikaMangosuthu, zikaTambo, bexoxa, bengaxoxi. Bebheka kuye. Kwavela izwi. Izwi elikhulu. Izwi elalingenawo umphimbo, kodwa elalizwakala njengokukhala kwezingane nezalukazi ngesikhathi esisodwa, igama lakho likhona. Kodwa alikabi yilo. Kuze kube yilapho uselibonile ngokugcwele. Uhambo alukapheli. Liyangena enhliziyweni yomhlaba. USibu wavuka esebhidlikile. Akasazi isikhathi. Akasazi nomzimba wakhe kahle. Kodwa wayesazi into eyodwa, wayesedinga ukuya eNtabenhle, indawo yokugcina yamagugu.